Ngemuva kokuphumelela enkantolo yokwedlulisa amacala, inhlangano iFreedom Under Law ithi okuyenze yanikela kule nkantolo ngodaba lwejaji uNkola Motata ukwehluleka kwekhomishana ebhekele ukusebenza kwamajaji ukwenza umsebenzi wayo ngokomthethosisekelo. The JSC has failed to deal properly with judges that misbehave, not because of the legal rules that are tricky, but because they are unwilling to deal with sufficient firmness with judges that have stepped out of line. UMotata wahlawuliswa imali engaphezu kwesigidi samarandi ngemuva kokuthi le khomishana imthole necala lokungayiphathi kahle. Kepha le nhlangano ithi kwakungafanele kugcine lapho njengoba kwakufanele asuswe esikhundleni. One of the reasons that this case has taken so long is because there are a number of the provisions in the legislation that were challenged by Judge Motata, and he also invoked his right to appeal a number of decisions. Inhlangano yamajaji, Judges Matter, iphinde yazwakalisa ukukhathazeka ngokubambezeleka ekubhekeneni namacala aphathelene nokuyiphatha kwamajaji.